Ingeni lona nquma. Anganqumi umntana. So uzoyenzani le 2 clip fanele ukuthengani? Ebandayo. Ngathi uyashake ndoda wacecazela manje kwenze njani? Ithamba libe mhlophe emlunga libe mthinje cream de la cream bafethu intwana yase Kings we back with another twist mshani yami. This is Hot Wing Challenge baba wami. Ngiphethe nje ama brother bani kam? Olwethu njalo. Olwethu mfethu. So olwethu uthini wena ngehistory yakho yapelepele mfethu? Pelepela ngosabi mfethu. Unesikhathi nganani ungasapelepele? Akudala mfethu, hayi from ugogo mfethu, ngikhule ngawo. Yazi kunelinye iculo mfethu leliculo kudala uthi uyababa ngempela pelepele mfethu. Pelepele yababa. Mara mina ngibaba kakhulu. This is the bomb mfethu, this Big Lit TV bafethu. Cela nisubscribe ngiphindile futhi sihlanganise enye imali yokuthi sithi give away. Njaya lento simple. Ngiphethe inyuku mina la ngaphakathi yabo. Ngiphethe imali ecash. Ngiphethe imali ecash mfethu. Ngizokunika u200 mfethu. Uma ukuthi udla ama hot wings awu 10 for 10 minutes ababayo. And then uthathe na inyuku yakho. Yeah. Uzothengani mfethu uma wina le nyuku? Hayi ngikutshela nje yami. Hi Friday, tell me. Friday? Yeah. Ngo-trapper mfethu. You're a trapper. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Let it be. Njaya mothi ngikuphakele mfethu. Ungawaphuza amanzi, ungaliphuza ubisi, ungathe phakathi for 10 minutes, ne? Uyavuma mfethu? Yadisha nje. Awuthi ngidishele njaya yami. Yo, bye naye. Kumele sibaleke 2 sithi 4 sithi 6 sithi 8 kumele kuphume 1. All right. Noma ubuthini mfethu ubuthi ngisale sengiwushiya lo 1 lo ebengithi ngiyawukhipha noma ngawu-eda awezinje etshintsha uma u-eda imali imali eda imali 2 4 6 8 10 salute eyayithembi nje yami lana mfethu uthi noma nga-eda but it's fine, it's okay. It's going crazy bafethu, it's going pinini. So wena nje yami ikephe emakhaya mfethu. Where you come from? Mina ngiphuma eMpumalanga mfethu Standerton. Standerton. Yeah. Big up to Standerton. Mina mfethu I'm from eKingindlovu and ngidlula ngeStanderton when I go home. So ngiyaphakamisa mfethu. Kasi lakho lisiphethe grand lisinika umzila wokuthi sicrosse masiya eDaden. This is the bomb. Awuyibamba uyibuke. Yona le. Irule njena ke mfethu lana ungayibambi mfethu amehlo masuqalile ukudla the bomb uyibambi uyibamba bamba amehlo into ekanjalo uyayibona le nto leyo yabo uyayi-understand yeah uqhunje lana yabo siyakhala nakho the bomb le siyaphela le yavuleka right. Isikhathi nje kuzoba u10 minutes bafethu emva kwalokho ziyakhala ama wings namhlanje ke awekho that much shake already ayisheke okugcina shake okugcina to my brother ngishake okugcina mfethu oloba sebebalekile all right ziphe zami zasekasi simele Standerton stand up. Angingilimaze kakhulu last time kuthiwe mina ngithele kakhulu ipelepele yabo basho njalo yeah bayajealous angibathi yabo ungawari angingakuncencishe kazi la angingakuncishe ipelepele le yeah okay into esizoyenza imele siyiphendule wena futhi yabo desha imele siyiphendule ngithi uyalibona liplate imele nalo liphele lingenalutho yabo leyo nto leyo so ungawari nje yami and mfethu ngiyafuna mfethu ukuthi ubatshele abantu ekhaya ukuthi imasha njani le nomboro yabona it's about entertainment guys, remember that hayi ke sesimnandi hayi iphi timer hayi shone khona timer am you ready? Yes. Timer she's ready, I'm ready. Are you ready my brother? Are you guys ready? Yes. Are you guys ready to be entertained? Yes. Issue. Ngiyaqove issue. Awunjayami. Sorry. Leave it. Hey. I got it. Okay.
Okay, leli besashaya nje just for the method of it. Yeah. Bewizwile taste yokuthi akuwona umdlalo lo. Injani? Wathuka nje. Yes. Sureti kodwa. Okay, timer. Usureti ngicela senze isikhathi. Timer, are you ready? All right. 5, count down. 4, 3, 2, 1, go. So my brother, uzizwa unjani? Iyadleka ne? Standard. Yeah. Yeah, pushing. Standard tone. Usho ukuthi ngibuya nayo bafethu. Wena uthemba uzizwa unjani njengamanje? How do you feel? No, mnandi lento. Mnandi ne? Upelepele ujwayele wena phela. Indlela nquma. Anquma umntana. So uzoyenza le two clip fanele ukuthengani? Ebandayo. Ngathi uyashake ndoda wachachazela manje kwenze njani? Ithamba libe mhlophe emlunga, libe mhlophe ithambo. Dango. Chazela mntana. Chazela mntana. Wachachazela nje yami. So uyizwa injani mawuyidli baba kuphi manje? Kakhulu kuphi la kubaba khona cause ngiyakubona uyachachazela. Angikuzwa ngikubona ngathi uyadladlazela kwenze njani wadladlazela waqhaqhazela kwenze njani My brother, you are shaking. I'm not mfethu ngine ADHD awazi. Hayibo kanjani mfethu uqhaqhazela kanjani mfethu Baba ngikusamthi baba. shaking Ngikusamthi baba. You are sweating. Baba. Nguma kuphela boy. Nguma boy uphela yikho. Nguma ngala. Shake it free boy. Nguma boy. This guy might be the one that will break the record. The first guy ever. Ukushesha qeda ama-hot wings awu-10. He's about to break a record. It's a baby king. How are you feeling, babe? Come on. Kwenza njani? Uzizwa njani? Uzizwa njani? Baba. Achuluka kangaka babe. Thethengi baba. Standard on. The first guy to finish them. About that time. Pick up. Shaya Ama wings in 3 minutes. 3 minutes. Masekonjana for the first time this night. I'll give him 4 minutes right now. I'll give him 4 minutes. You good. You can drink water. Have that one. Go to the tap. Go fix yourself. First. Come back. Water. It's about that time. It's big leads. You know how we do this, bafethu. Uthi mawuqeda ukudla into yakho mfethu, sikusize nangemali ngaphezulu. My brother afuna ungitshela ukuthi uzothengani, but I know it's Friday today and it's hot in Johannesburg and somebody is looking for something nice. I know for sure, bafethu. This is big leads. Make sure that you subscribe. Make sure that you tell a friend to tell a friend ukuthi ekuse undoda uqeda ukubreak irecord lana. Ekuse
Uphi? Mfethu ubalekile. Thu uyakhala ngalena. But icamera ngikwazi ukuyisa ngale. Thu seyakhala uthi ubengaqondile. Hey lo mjita lona. Kuse njayami buya mfethu buye. Mina ngikaye phela into zakho. Manje wabuya usukhala. Why were you running? Hey baba lento Yeah baba ne. So ufuna ukuthini kubantu emakhaya mfethu? Umuntu angawuzama lo phela. Hayi WWE, don't try this at home. Don't try this at home. Yo. Hayi baba wami no uthi ngigaya imali yakho mfethu. Uthi ngigaya imali yakho. Ngiyabonga kakhulu mfethu. It's about that time. I pay some people. Bamba la. Yeah! Yebo! Baba uzothengani? Sayongcwika. Ekseba mfethu. We are not promoting it. Lutho. Angoncenga ngodonga. Uthi uzoncenga ngodonga athenge i-Coke. Yeah. We are leaving. The next one is coming. Baningi bayifuna le mali. Showcase.